mo hai mo nana hai mo nana hai mo nana hai mo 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 ha ha samini ha samini ha samini ha sa au hey ingadla madoda lamina madoda hey ani kaya cho khơ bu hey Hawu umuntu olala edlile ke inyama namhlanje. Ngathi ifoka la iyele yaqale.
Kunoyinyama la. Kwanokuyinyama nje. Ngabe zoshaya phi? Mnandi lo mangu. Kanuka inyama la. Khona abantu abahlala wini la. Sida tu. Yayibona. Limaza ngokulimaza. Ngolala ngidle wena. Ngathi inyaka. Madoda. Ngosa la kwaqhamuka nina. Yini newulwase yini lenyama engiyosela. Nobani emagameni futhi niphuma phi nidume ngani? Mina nkosami ngubamba nkosami. Udume ngani webamba? Ngiyadoba nkosi yami kodwa namhlanje ngibambe lutho. Ubamba ongabambi? Wena ubani wena? Mina uhlabe yakhe. Mina ngidume ngomculo. Uhlabe yakhe ipe yakho uzoyihlaba la. Nayi yami. Wena ubani? Udweshu. Ngiduma ukushaya izinyoni. Kodwa namhlanje angibambile. Ubambile. Ngibambe lutho. Bafana, Mina nje bengizocelela nje inyama. madoda. La yonke into yasetshenzela. Nami akungakanani lokho engikubambile. Ngakho ke madoda ngizocela ukuthi nihambe nongithezela izinkuni. Bese niyabuya ke sidle inyama. Hambani madoda. Phuthumani ke madoda. Kodwa sisebenze ngemali. Ha! Udla ngashiya umuntu. Aha, kodwa ngashiyela imuntu. Abantu abadla inyama.